Siyalibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu. uNkulunkulu ke umile njalo engathi angaqhubeka bafowethu anifihle njalo lapho emakhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke. This is a Christian platform. If umzalwane ngihlezi ngicizelela ngithi if you are a Christian, I can assure you ukuthi usendaweni right kakhulu. This is a platform la suke sikhuluma khona ngazo zonke izinto ezithinta ibandla, ezithinta umzalwane, ezithinta umphakathi njalo njalo. Ikakhulukazi nje in a Christian community. So siyabonga kakhulu. Today ke I'm joined by abafundisi bami la esizoxoxa nabo. But before siqale ngithanda ukuthi ke sicela umusa enkosini ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume kahle egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sihlangene ngalolu hlobo siyathandaza baba ukuba uvele ngamandla, uvele ngayonke indlela ofisa ngayo nakulezi ingxoxo ezenza kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu unamandla onke, makuvele wena uNkulunkulu wethu engcwele ngoba konke lokho sikwenza lana kungenxa yakho futhi senzela wena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Yes, ngicela uflip iscreen sakho nje ngapha usithi kancane ukuze singasiphazamisi ngala solokhu siyibuka lapha escreenini. Yes. Yeah. Angithathele ithuba ngiqale ngompostoli. Baba umpostoli ngikubingelela. Amen. Niyaphila baba? Siyaphila. Hey wajha. Ayikonakele kakhulu ke namhlanje. Siyaphila. Yabona kusukela I think 2017 kwaqala ngifisa ukwenza ingxoxo ezikanje izulu lohlobo. It's been years but lo ngiziye for the first time ngenza ingxoxo so ngakunele vision lesukela 2017 2018 ngathi ngiyizama ngayiyeka because kwakunomsindo omkhulu leza ikhadi because khona abanye abafowethu abakhona le KZN ngangithi ngifuna ukwenza ingxoxo nabo, ngangifuna ukuhlanganisa ama charismatics nama reformers. So ngayiyeka nxa ukuthi umsindo wawumkhulu kakhulu ngaleso sikhathi ngabona ukuthi ngoba ngathi ngikhanda iplatform yempi. So I decided ukuthi ngiyeke. So ke it's high time ke manje for the first time njengoba sengenza manje ku 2026 inkulumo ngxoxo engizenza ngalolu hlobo. So sesoba nazo ke lezi inkulumo nje every week soba nezinkulumo kanje every week. Angithathe lithuba ngibingelele umfundisi wami. No, siyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyaphila kakhulu, ngiyajabula kakhulu ukuthola leli thuba. Yes sir. Yeah. Ngizothanda ukuthi ke sivele singene straight enkulumeni ingxoxo yethu esinayo lapha namhlanje. Yeah. Sizikhuluma ngebandla lika Kristu. Exactly. Sathi masikhuluma kuqala wangitshela wathi now ubuye ebandleni lika Kristu. Yeah. Nami nginomlando webandla Kristu. Yes. Kanti futhi ke lana ngabiza bambatha ke vele ke oyili ibandla lika Kristu. Njengoba sinayo lapha namhlanje. Engifisa ukuthi ke sikhulume ke ngali ibandla lika Kristu. Mhlawumbe ke ngiqale ngawe nje uma suke sikhuluma nje sithi sikhuluma ngebandla. Ngiyakhumbula ezinye zezinto wangivezela zona kwaba ukuthi ebandleni lika Kristu akumele kushawe izandla, akumele kuthandazwe sonke. Abantu besifazane kumele bashumayele njalo njalo. Mhlamba usidwebela isithombe ngalolo hlobo lwebandla and then ke bese ke nginikeza nobambatha naye asilele foundation bese singena straight ke kwinkulumo yethu. Okay. No, ngiqale la ngibonge ithuba njengoba ngeke ngabonga. Yes sir. Uma sikhuluma ngebandla, number 1 sikhuluma ngendlu kaNkulunkulu. Sikhuluma ngomzimba kaKristu jikelele. And then ke uma ke sikhuluma ngebandla sikhuluma ngabantu ababiziwe bebizwa ngevangeli ukuba bazokhonza uNkulunkulu. And then ke mabebizwa ngevangeli beza bengaphethe lutho, kuyibo nje siqu. Okay. Kungukuthi sebelandelela izimiso uNkulunkulu ayimbekile ngokweBhayibheli.
and then ke mabe fika ke la ebandleni ke sebezokhonza uNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu asho ngayo abazokumkhonza ngendlela abazocabanga ukuthi nalecishe right nalecishe right kodwa bazolandela lokho kushiwo yiBhayibheli ake ngibeke nje into eseduze uthi uPauli mawufunda incwadi yabaseKolose 3 verse number 17 uthi konke enikwenzayo noma kungezwi noma ngokubonga noma ngomsebenzi kwenzeni konke egameni lenkosi yabona ke inkulumo mayithi egameni isho ukuthi egunyini kusho ukuthi kulokho enikutshelwe inkosi and then ke ibandla ke abazalwane abenza yonke into ngokwegunya leBhayibheli noma ngokwegunya likaKristu alambulela abapostoli ukuthi abapostoli bafundise bese thina silandela lapho yabona nje incwadi enhle incwadi yabaseEfesu 2 verse number 20 uthi uPauli nakhiwe phezukwesisekelo sabapostoli nabaprofeti kusho ukuthi yonke into thina esiyiyo asiqala into entsha yabo asiqala into entsha sakhiwe phezukwesisekelo kusho ukuthi isisekelo sesikhona thina sesikhuphuka ngaleso sisekelo noma sesihamba ngaleso sisekelo esibekiwe abapostoli and then ke masifika nje endabeni yokuhlabelela noma yokucula kumele sibuke ukuthi abapostoli bafundise kanjani uKristu uthini ngendaba yokushaya kweinsimbi if uKristu nabapostoli bengafundisanga indaba yokushaya kweinsimbi ebandleni asikwazi ke thina namhlanje ukuyiqala siyenze and then ke uma sikhuluma ngendaba yabesifazana ukuthi abesifazane asibavumeli kanti bayibethi nina nibavumela abesifazane ukuthi baye phambili ngithi mina no nami ngiyathanda ukuthi abesifazane baye phambili kodwa izwi likaNkulunkulu alivumanga kanjalo ikhathi eziningi 1 Corinthians 14 verse 33 kuya ku verse 36 uPaul uyanqaba ukuthi owesifazane aye phambili 1 Timothy chapter 2 verse number 11 uPaul uyanqaba ukuthi owesifazane afundise noma abuse phezukwendoda ngakho ke ngaleso sizathu asikwazi ukuthi ebandleni sithi owesifazane akahamba uma phambili afundisa amadoda angabafundisa abanye besifazane akusiyona inkinga and then ke kodwa mase kuthiwa sekuhlangene omama nobaba alisavumi iBhayibheli kanjalo uyabona ke iyona ndlela leyo nje ibandla esilibuka ngayo ukuthi ibandla abantu ababizwe ngevangeli beza ebandleni bengaphethe lutho bazothatha izinto ezishiwo izwi ukuba bazenze yabona incwadi yabaseFilipi 4 verse number 6 uthi uPaul enakufunda kimi nakuzwa kimi kwenzeni lokho khona uNkulunkulu okuthula eyokuba nani ngamagama kaseduze yonke into esiyenzayo namhlanje kumele kube into efundekayo ngombhalo baba umpostoli thina sesibena i-episode sakhuluma ngebandla mhlawumbe nje sesovele singene kulokhu umfowethu akushoyo khona ngapha ezinye zezinto ezivela kakhulu indaba zabantu besifazane nokwenye ukuthi azovela ezinkulumo eqhubeka nakho angazi noma ngingakhuluma hayi baba okay ibhola selingakuwe okay mina ngiyabonga nami ngibingelele futhi ubalaleli balolu hlelo angithi ke uma sikhuluma ngebandla asikuhlanganisa ibandla nezinto ezenziwayo mangithi izinto ezenziwayo ukuthi akungenzi ngabe sebandleni ukugida akungenzi ngabe sebandleni mhlambe ukuhlabelela inengini kabi into ibandla nje umuzi is a house of God manje alakhiwa izinto lakhiwa uJesu negazi lakhe ngeke ngachaze kulethi ukuthi ibandla livela ngoba kuhlatshwe uJesu lebe nabo abafundi ahambe nabo akazange ababize ngebandla engakahlatshwa ingakho ethi kuMateyu 16 zokwakha ibandla lami usho bakhona labantu ababizwa abapostoli sekukhona ngisho lokho kukhona abafundi baningi mawufunda ngokwelokho kuthiwa kwakuna 120 ababelandela uJesu so uJesu uthi ngizokwakha ibandla lami shothi alikho noma bekhona abalandeli kodwa yini ethi uJesu kwakha ibandla ukuthi ibandla alakhiwa
izinto alakhiwa ukuthi balandela uJesu alakhiwa ukuthi bahamba noJesu alakhiwa ukuthi bahlabela noJesu olwenza noJesu izinto kodwa uyibandla lakhiwa uye enga-involvanga umuntu so ibandla ufana ukuthi indlu yakho iqede bese kungena abantu phakathi mase bephakathi abantu bangena nezinto zabo sokufanele kukhuzwe endlini lokhu akwenzeki akume into yokuqala lokufuna sihlukanise ibandla nezenzo ezenziwa phakathi ebandleni one mina ngabamukela bonke abantu abathi umuntu ngisebandleni kakhulu ngiyamamukela so okunye okulandelayo umuntu nje ngivele ngibona akekho endlini othi usebandleni kodwa benegama linye elingekho ngokweBhayibheli uthi ibandla uJesu wathi ngizokwakha akasho ukuthi igama lalo yini wathi ibandla lami so sigcina lapho ngabona sekunokunye ke ikhani ngiqala cha kulona kodwa mayithi ngisebandleni akukho okunye nethi bese kuba khona into esingahambi ngendlela engihamba ngayo noma mhlawumbe ngiyibona isho yizwe bese angimjaji ngalokho akekho ebandleni ngithi ufanele ukufundisa ukuthi azi ukuthi ebandleni kwenziwani alright ke ngize la ekuhlabeleleni indaba yokuhlabela inkulu kabi uma ngabuza yena ubaba ukuthi baba Khoza mangabuza yena baba Khoza ukuthi kuthiwa sihlabelele usho uPaul akayi1 indaba yokuhlabelela kuthiwa sihlabelele then sihlabela kanjani oqala ukuhlabela kanjani amaculo swathatha amaculo swahlabelelayo ngize number 2 ngithi ke masithi akudlalwa insimbi likuphi lelo verse elisho njalo nama ngifunde iverse lithi no ungayishaya insimbi la noma ungashaya izandla lapha kusho iBhayibheli angithi singabantu ibandla likusivumene esisha so njengoba sikwezivumene esisha funa siyibuka izinto ezixabanisa ezakho abantu ukuxabanisa ukuhlephula umzimba kaKristu gcina abantu sebasakhozi together babanga into izinto abanye bayanyanya bayithandi bese bethi iBhayibheli elithi asifuneki kanti yibo abangayithandi ngengakhonza nabanye abantu abathi umuntu ogqoke ibhrukwe uyesogweni engilaleleke nami ibhrukwe angilithandi angilithandi futhi akangiphathi kahle umuntu ogqoke ibhrukwe ekholo kodwa angithakayi ezulwini ngoba lekhi ivese lisho njalo elithi umuntu ogqoke ibhrukwe akayi ezulwini ngiyangithatha ukuthi njengoba ngiqhamuka eKZN ngisuke ngakhonza ngafika nakubelungu so abelungu kufana nemvelo yabo ugqoka ibhrukwe ngeke ngithi agqoka isketi ngoba lekhi ivese ligqoka isketi umuntu so manga umfice njalo angisho ukuthi akekho ebandla akuyonto engangihlukanisa nayo leyo ngithi angizokhonza ngoba ugqoka ibhrukwe linyanywa yimi neculture yakithi emntuba la ngivela khona kodwa nje namhlanje ibhrukwe ligqoka yibo bonke abantu kodwa angiphinde futhi ngisho angilithandi ngisho ebandleni ngiyasho ngibathi abafowethu ibhrukwe asiligqoki asikalivumi kodwa ngeke ngimlahle umuntu ngithi uyesogweni engimthole egqoke ibhrukwe ngiyangizwa kahle kodwa nje mina ngokwami angilamukeli futhi angilithandi futhi ngesikithi ngapha ngakithi waqoka ibhrukwe vele usuzitshela ukuthi umunye uhlobo bakubiza ngesifebe bathi sindindwa wanjani uyabona ngeke ke silivumele into ngisho imvelo yethu engayifuni ukuthi ioperate ebandleni engamahloni so kodwa angisho ukuthi umuntu esogweni ngalokho bese ke ngifuna ukuza lapha nje ngiqonda ukuthi yini eyenza ubaba uKhoza angayishaya izandla athi ayishawa izandla yini angifundise nami ukuthi babumbatha izandla kayishawa noma ke instrument ayishawa sibena bafowethu lapha athi siqoqa ngabo ofunk bamejala kakhulu ibandla ngalokho ukuthi ibandla akushawa isound akunjani njani manje bese ngithi ke mhlambe ake sibuke ngoba mina ke ngikhonza na wonke umuntu osebandleni nalabo abathi uma ukuthanda nje uyaguqa nje ngivele ngoba nginamadolo
ngivele ngiguqa angeke ngibane futhi awuhlungu angeke ngiagwishe indaba yokuguqa ukuthi hayi angeke agwishe lokho ngivele ngiguqa ngangitshela ngisho ingane zami ngihamba nazo etendeni ngithi uma sifika endaweni bethi kuyathwala ekhanda oyintombazana faka iduku ekhanda ngithi nalo ikhanda nawe neduku liyathenga uthenga iduku ufaka ekhanda singakhulumi ngalento engasikhuluma isinto singamemezeli bevangeli senza noma yini emasifika endaweni ezokwenza ukuthi lingathiyeki ivangeli ngathi so ke mina ke angithi ke lento ayikhulumayo abayikhuluma abakhoza baningi abafowethu esinabo ebandleni kodwa sihlukaniswe nje ukuthi abanye bathi isidlo kasidliwa abanye bathi isidlo siyadliwa abanye bathi babhabhadisa umuntu bamlalise phansi abanye bathi hayi mayicwilile nje kunengi bathi kuyagoqwa strictly mangagoqi uyabona kuba kuningi so mina ngifuna kulesa ibane nje because ukuthi ubale indaba yokushaya izandla nensimbi yeah mhlawumbe oyiphendulela lapho yeah okay ngiyayithanda indlela ubaba uMbatha iveza ngakho yabona mawufunda incwadi kaFirst Peter chapter 4 verse number 11 uthi uPetro uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkuluNkulu futhi uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikezwe uNkulunkulu and then ke bese mawuqhubekela phambili ubheka incwadi yesibili kaPetro chapter 1 verse number 3 lapho uPetro uthi njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu right ke uma ke siya eBhayibhelini siyobheka indlela yokukhonza sinemqondo emibili one siyobheka isibonelo iexample two siyobheka umyalo ukuthi ukhona nomyalo othi yenza kanje okay awukho alright sikhona isibonelo esithi napa bakwenza hayi ke noma umnyalo ungekho kodwa isibonelo sikhona singakwenza okay ke sibuye ke size endabeni yokucula mawubheka incwadi kaMateyu 26 verse number 30 to 31 uJesu lapho mayephuma nabafundi lithi iBhayibheli bahlabelela ihubo elisha noma igama elisha baphuma bahamba baya kuphi entabeni yomnqumo lapho kwakungekho insimbi babehuba ngani ngemlomo yabo number 2 mawubheka incwadi yabaseKolose 3 verse number 16 yes uthi uPauli masihube ngani ngemlomo yethu yabo uthi izwi likaKristu alibuse ezinhlizweni zenu nifundisane ngamahubo nangesihlabelelo nangamaculo okomoya kanjalo nasencwadini yabaseEfesu 5 verse 19 kukhulunywa ngani ngokuhuba ngomlomo and then ke uma ke sihuba ke ngomlomo kanjalo asikho ke isibonelo eTestamenteni elisha lapho kuhutshwa kushaywa insimbi lapho kuhutshwa kushaywa izandla yabona incwadi yesambulo 22 verse number 18 uthi uJohane mayiloba lapha mayiseyivala uthi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi alesi siprofeto ukuthi uma ekhona owenezelayo kulokhu okulotshiwe la uNkulunkulu yokwenezela kuye izinhlupheko zonke ezilotshiwe kule ncwadi futhi noma ekhona ophungulayo uNkulunkulu yokuphungula kuye isabelo sokuphila emthini okuphila right ke yabona ukucula ngomlomo nokushaya izandla izinto ezimbili lezo okay ungayishaya izandla ungaculanga yabo ungacula ungayishayanga izandla okungukuthi makungathiwa labantu abakule yandlu benzani kuzothiwa bayacula yini lena ekhalayo izandla kusho ukuthi bashaya ini izandla noma bashaya ini insimbi umbuzo ukuthi ubani othe eshayana insimbi shuthi ngamanye amagama leyo kushaya izandla nuyishaya ngoba iBhayibheli lingayivezanga ngoba phela akukho la lisingayishaya izandla mfowethu into njoba ngiqale ngathi into engenamyalo engenasibonelo yenziwe eBhayibhelini awukwazi uqala into entsha because ngithema saqala ukukhuluma ngathi ithi incwadi yabaseEfesu 2 verse 20 sakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli uma abapostoli bengayishayanga insimbi bengayishayanga izandla bacula ngemlomo
nathi namhla kufanele sicule ngemlomo. Ayibambe lapho ke. Babumbatha nathi futhi ibandla lika Kristu kumele lenze konke. Okay, ngayibuza kanjani lento? Ibandla lika Kristu kumele lingakwenzi lokho iBhayibheli lingakushongo nakhonke. Yeah, ake ngithi ubufishane bethu kwesinsikhathi njengoba singeyena uNkulunkulu bese sicwasana ngezinto ezikathi sho. Ake ngithi nje uma ethi kuyisibonelo la lahlangana phi ibandla lakhonza washunyayela nje bese uyashumayela yena ubaba enkonzweni lapho kwahlangana khona lakhonza ibandla yena angiveze isibonelo ukuthi alright la bahlangana abazana bakhonza bahlabela bathi bangayishaya insimbi ngoba okokuqala nje akukho isibonelo angangiveza uJesu kuphela ene uzucabanga ibandla belingekho lapho kwangakabikho ibandla lama gospel awu4 alikho ibandla lapho alikaqali so iningi into ekhulunywa kulama gospel awu4 ezingasifaki thina njengabazalwane uJesu wayephendulana namaJuda nje la siqala khona ungena thina singena encwadini yezenzo ukuya phambili la qala khona singaqala siacte khona yonke into esiyenzayo sibukele emuva ukuthi emuva kwakwenziwa kanje kufana ukuthi mangathi engakho mina ngakhoda amavesi asemva ngiloko ngihlupha mangikhuluma nabazalwane ngiyakithi umzana akasebenzise lento uNkulunkulu amnika yona lento okuthiwa iwisdom hlakanipha lokho kaNkulunkulu one akukho la ibandla laka lahlangana khona la khonza kwashunyayelwa ngaphandle kwala kuthiwa khona uPeter washumayela kwaze kwayindoda phezulu lo uPaul nakhona asizwa lutho iformula ukuthi bakhonza kuyingayiphi indlela asitholi bayikhala insimbi noma zazakhona noma behlabelela noma bengahlabeleli ukhona ibandla lika Kristu engilaziyo abahlabeleli iyakuhlatshelelwa ngoba phela akukho isibonelo esithi akuhlatshelelwa bakwamakhutha bagcwele bavele bangene bese bavele bahlala phansi bangami ngenyawo bafundi ukube bafundisana iBhayibheli ukuthi abafundisana angibachithi indlela ababona ngayo abakodwa into ofike ibe inkinga uma iseqala umuntu eshaya abanye abantu ngento naye ayenza ingenaso isibonelo ngokuthi bangathi nje uma sithi ayishawa izandla ebandleni ukusho ngane liphi ivesi ayishayo kuphi laba abahlangana khona abapostoli bakhonza noma ibandla lakhonza ngokwapostoli kwavulwa ibhalo kwashunyayelwa kwase kuyaphunywa or kwaculwa ebandleni ngoba sizwe ithi anibofundisana lapho umyalelo lo akukhonzwa number 2 kuphi lapho nje masingabanga sithi kuphi angeke kufana ukuthi nokuguqa mawukhuleka bakufundisa abantu bathi uyaguqa mawuthi ufuna ivesi elilodwa elithi mawukhuleka boguqa alikho kwenzeka lento nami engiyenzayo nabo abayenzayo ngangibuza abanye osabo sinabo lapha ekhaya eMatuba mabekhuluma ngendaba yokuguqa lana izulu emangcwabeni amanzi agcwala phansi ogibela phe kwentaba umuntu wathandaza kanti mina hayi shothi umdlalo lo makumyalo kaNkuluNkulu wephuleleni wayuthala belini izwa iBhayibheli liguqa mawuthandaza angithi kusho wena uthi iBhayibheli enye into asibuke into njengalento abafazi ukuthi abafazi abakhuluma iBhayibheli ithi ngothela umoya wami phezulu kwenyama yonke that's a prophecy yeNew Testament le yeso iTestament ngothela umoya wami phezulu kwenyama yonke bese lithi iBhayibheli amadodana enamadodakazi ayo prophet bese kuthi abadala phuma amaphupho uyabona uma kwenzeka le nto eyenzeka eJerusalem uphetha futhi uyasukuma uthi ke kwenzeka lokho okwashiwe usho ukuthi inyama yonke wonke umuntu unani manje unomoya kaNkuluNkulu abazalwane bethu ebandleni balifunda kahle iBhayibheli kakhulu kodwa balifunda becubene nombango wento ethile ake ngize la incwadi yamaKorinte le ncwadi ilungisa isimo akusi incwadi akunothi uPaul wayibhala nje i-report eqhamuka kwabendlu kaClaw eza kuPaul ukuthi ebandleni baclaima equality ulingana so wasethi ke kwi-meeting yabazalwane kuba kwi-church meeting akathulo wesifazane uma ngifakaze wesifazane ebandleni uyakhuluma
uyakhonza mninga amavesi engawasho 1 uPhoebe kwakumzalwane ekhonza ebandleni uPaula uthi mamukeleni Aquila noPriscilla bakhonza ngisakhuluma nje emahlathini ebandleni then bese ngiza ke no la ukuthi encwadini kaTimotheo akayithasha alithi iBhayibheli akangami akangayiphambili lithi angafundisa abe namandla phezulu kwendoda. There is a difference between ukushumayela nokufundisa. Okay. It's a big difference ukuthi ame lapha athi ukufundisa kususa umuntu somewhere umbeke somewhere. That's a teaching. Kodwa ukuthi akhulume ame lapha phambili ukhuluma alinqabanga iBhayibheli. Ukuthi alinqabanga asiyencwadini yokuqala yamaKorinte uchapter 11. Lithi inhloko ya wonke amadoda inhloko kaKristu uNkulunkulu. Bese inhloko kaKristu ethini inhloko kaKristu uNkulunkulu. Inhloko ya wonke amadoda uKristu. Inhloko esifazane indoda. Bese indoda esikukhuleka iprofeta imbozi ekhanda ithela amahloni ilokho ekhanda layo. Bese kuthi ngezansi owesifazane osuke eprofeta eprofeta ekhuleka eprofeta engambozile ekhanda lithi iBhayibheli uthela emahloni ikhanda lakho uthi mina uhlaza indoda yakhe ngoba phela inhloko wesifazane indoda ngithi shothi ke mayenga eprofeta prophet engambozile uhlaza indoda yakhe hayi uKristu indoda ehlaza uKristu mayithwele. So ke asibuke lamagama awu2 indoda ya prophet ya prophet English it when proclaim the God's message in public engambozile ekhanda uthela amahloni ekhanda futhi owesifazane eBhayibhelini lithi he can proclaim God's message in public. Uyabona kusho ukuthi ngamanye amazwi asikakuyeka ukuthi umboze nomambozanga kodwa lithi noma she can proclaim God's message. Meanwhile thina sithi akalungela athula afika lapha abesithombe akathuli nakhona labantu bathe akathuli mangambuzi ubaba ukuthi uyathula ni kwelakhe ebandleni lakhe akathuli asimbuze yazi mawusho kanje mfuni wena mfowakhoza uthi asikwenzi lokhizo lengakushonga but nangu uthayi ugqokile kukhona ezwini lakho nokuthi ufaka uthayi uyabona ke asikwenzi izwi elingakushongo ukuba kube isifundiso uthaya usisi isifundiso. Okay. Ngeke ngithi uma ungawufakile uthayi awenzi kahle noma awukholwa kodwa uthayi ngiufaka as formally ukuthi kuba informal mangathi nje ke ngenze example njengala ngobaba uMbatha akawufakile uthayi ngeke kube khona mhlambe iqha noma inxeba engimbona lona ngenxa ukuthi uthayi akawufakile. Okay. Kodwa uma ingathi ukufaka uthayi akusiwona umyalo yabo or ukufaka uthayi iBhayibheli alikuvumi yabo sekungenye into leyo. And then ke masiza ke kule nkulumo le ubaba uMbatha ayiphendulayo. Number 1 siqale kulena yokuthi ibandla alikaze lahlangana kuthiwe lihlangene liyakhonza yabo bese kuyabonakala ukuthi ibandla okay nathi lihlangene lenze kanje ibandla ngombhalo masiya ngombhalo kuyavela lihlangana. Ake ngikwenzele example incwadi lena aqeda ukuyikhotha nje uFirst Corinthians 11 le yankulumo le elapha kuFirst Corinthians 11 uPaul uyaveza kuverse 17 na kuverse number 20 uyaveza ukuthi lana kukhulunywa ngokuthi mangabe kuhlangenwe yabo ukuthi mangabe ibandla lihlangene. And then ke uma ngabe ke sikhuluma ngokuthula kowesifazana ebandleni yabo ukuthi incwadi kaFirst Corinthians 14 incwadi kaFirst Corinthians ikhuluma 14 icontext yakhona ikhuluma ngokukhonza edlangalaleni noma ngokukhonza obala ukuthi abazalwane mabekhonza kumele kwenzekale kanjani yabo ukuthi okay kuba khona umuntu oprofetayo
kube khona ohumushayo. And then ke inkulumo ke iyaveza ukuthi okay umuntu kumele maye a prophet emile mangabe kungukuthi khona osukumayo lo obekade emile akahlale phansi kusho ukuthi kuba nani neorder. Okay. Yeah, lapho kuvezwa iorder ukuthi bengacithi beprofeta bonke. Yabo ukuthi okay makukhona omile kwakhona osukumayo akahlale phansi lo bekade emile. Number 2, mawubheka indaba yokuthula kwesifazana mfowethu. Mawusuka ku verse number 33. Uthi uPauli uNkulunkulu akasuye owani owesiyaluyalo. Yabo. Athi ke njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele angimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba akhulume ebandleni. Bese ku verse number 35 no verse number 36 ethi lelizwi laphumela kinina nodwa na eAkhaya na. Iqiniso lithi uyabona kusuka eTestamenteni eDala wayengakazi owesifazane wama phakathi kwamadoda wakhuluma ngendaba kaNkuluNkulu athi uJesu ngumuzwa la ngaphakathi emile amadoda ehlezi phansi eTestamenteni elithi yayingakazi yenzeka into enjengaleyo. Kodwa leyo nto leyo yayiphethizwa abazalwane eKorinte. Yingakho ethi uPauli njengokuba kunjalo emabandleni onke. And then ke bese sebuza umbuzo futhi ukuthi lelizwi laphumela kunina nodwa na lapho eAkhaya na lapha eKorinte lafika kini nodwa na. Iqiniso lithi alifikanga kubo bodwa amabandla onke kaKristu wayengasukuma wesifazane afundise amadoda. Lapha ku 1 Timothy chapter 2 verse number 11 ukhuluma into ebalekile uthi owesifazane angimvumeli ukuba abuse phezu kwendoda kodwa makazi thulele njengokuba nomthetho usho njalo. Kusho ukuthi lento yokuthula kwesifazane ayiqali la eKristwini kodwa indala. Can I intervene nje kancane? Yes. Ngicela ubaba akhulumele kusho iBhayibheli. Yeah. Angakhulumi ajahe lapha afuna iBhayibheli lapha kulokhuza lithi angimvumeli afundise abe namandla phezu kwendoda. Exactly. Ku 1 Timothy. Yeah, 1 Timothy. Yeah. Usho ukuthi uyafundisa kodwa hayi uthi abe namandla phezu kwendoda. Uma lisebe namandla lisho ukuthini kahle njengoba umthandazela no kusho khona ukuthi akana right yokuhola indoda noma abe nepower endodeni. Lokho nje lisho iBhayibheli. Kodwa naseKorinte lencwadi maseKorinte le achaza ngayo ifana ukubuka kahle ngoba yena ebandleni lapha khonza khona ubaba ukhoza bayakhuluma besifazana ngoba uthi iBhayibheli akakhulumi kwelakhe ibandla lapha khona bakhuluma bahleli phansi ake nje uthi mbonge uJehova bazokuphendula omamakhe abaculi bonke bacula bonke ngeke bangathi bacula lethi nje bavinjwe ekutheni kuphela angakhuluma izwi kodwa angenje khona laba abanye abacula ngeBhayibheli lapha ngakithi bakhona bafula umzumama ethi entabeni ka uyabona ufunda iBhayibheli ehlabelele ehlezi phansi ufuma amadoda uma ubheda uzwa ngabo behlabela phansi ukuthi okay bacorrecta ngeverse kodwa behleli kuphi phansi uyabona correct nje lento uzwe ukuthi mhlambe ukhuluma lento oyikhulumayo mhlawumbe uthi inhliziyo izinhliziyo zenu masingakade umzathi inhliziyo yenu manga kucorrecta wente izinhliziyo futhi ivezi inhliziyo ucorrect ehleli phansi manje ngithi ke lemcibisho lesithwa yini lemcikilico esicikilicayo iBhayibheli ngasho sesihlukane sekufanele siyeke manje khoza ngoba qiniso lithi siyayenza into eningi engasho izwi akekho umuntu alithi iBhayibheli mangabe uyokhonza hamba ungena endlini or yakhe indlu sikesahlala isikale eside bangayakhe futhi abakayakhe namanje bona indawo yokukhonzela kodwa bakhonzela endlini zethu uyabona kodwa akayifuni bathi into ewrong wakho isakhiwe ukuthi esokukhonza
bake balaka abapostoli indawo yokukhonza sekuyayekwa kanjalo sekungenwe endlini ngifaka indlu yami kahle ngifaka ama-tiles ngifaka icarpet emhlophe bafika necathulo egcwele udaka baqhaphuza bangene khona ngoba bengafuni ukwakha indawo yokukhonzela bethi iBhayibheli kalisho baze bafuna incwadi bathi angithi ne-misunderstand abona nje uma iBhayibheli ulwa liyalwa nalo yeah kuba nencwadi eziningi kabi ezokulwa oyitholayo uyabona iBhayibheli lithi uSolomon wazama ukwakhela uNkulunkulu indlu bese lithi kodwa phezulu konke akahlala emathembeni akhe ngezandla bashaya lapho ke ethembele lithi ngezandla kodwa bangena la endlini bakhonza uma kunjalo abalingisa amaNazaretha akhe uma bona bangalokho bavele bahambe bayokhonzela lapha phandle so enye into nje ifuna sibe peace noNkulunkulu ukuze sibuke izinto kahle singajajani nezinto ezingathi shu uyabona namhlanje ibandla likaJesu likhulu kabi nethi kuliwa ngemfundiso ezafundiswa abantu abethile ngesikhathi bengena ebandleni kuqalwa umsebenzi ngesikhathi kuqalwa ibandla ziningi into ezakhahlelwa uyabona nje mina ngangathwala i-television ngesandla kushuma indoda lapha eSoweto lapha eJabulani gcwele istadium abazali basebandleni gcwele ibandla likaKristu lingabi ibandla likaKristu la begcwele bathe osuba indoda kwamakhathini kwamakutha yashaya ama-television yashaya ngayo endlini ngivutha bhe ngoba ngangenayo ngayithatha iphuma kade beyibukela kusana lento okuthiwa i-bold and beautiful ngayihluthula ngayishaya itsheni phihle ngasuka ngagibela isitimela ngahamba ngakwayo kwamakutha lapha enamba 419 mangena ngathola inkuzi malanga ebhale eBrown Park itwane lama television yaqala akuthiwa iBrown Park elikhulu TV engaka kwakhe akade eshaya lapha estadium ngakhubeka kabi ngiqeda ukushada ngihamba nengane ina 1 month ngiyanyiswa bazana basegoli ushaya amaphilisi ushaya yonke into ngabona vele ukhuluma into yokungcwele ngoba ngalesikhathi ngangishisa kakhulu ukungcwele kaNkulunkulu ngavela ngagibela isitimela ekuseni sengithutha nempahla zami ngahamba ngayi eThekwini kwaphoqa ukuthi akhala unkosikazi ongathi ubulewe ngoba ngamhlukumeza ngamthatha nengane encane ngoba ngifuna lento eshinyelo le ndoda ngale ndoda lento akayiphili uyikhuluma egoli eThekwini iphila enye so ngiqonda ukuthi iBhayibheli ihlupha ngoba inkolo ifuna ongathi ungaphola bese ushumayela kahle ngoba uma uyishumayela uvutha iyavutha yonke into eBhayibhelini lonke ivesi oluhlangana livutha ulishaya amabhizela kulimale bonke abantu ngiqonda ukuthi ke mangisho njena ukuthi lento le yokuthwala lento le yokuguqa nokungaguqi ngoba phela mangithandaza angithandazi kumuntu ufuna kangibuka ukuthi ngiyaguqa noma ngigoqaka ngekho umuntu obekiwe la ukuthi gada abagoqayo nevesi alikho lithi mawuthandaza strictly guquqa shothi ufuna singahambi ngemoto mangibona umuntu yoshayisa lapha ufuna ngimise ngiguqe eqala bese yoshayisa yabona ifundisa ziyathotobalisa zenzana zifaka abantu emthethweni ufika umuntu athothobele thina sishumayela endizeni ungena endizeni uthola abantu ushumayela umuntu amukela uJesu endizeni ufuna njani ufuna ngilinde sihlale phansi ngothandaza shumela umuntu lokhuze yonke indawo usengiqonda ukuthi ngamanye amazwi iBhayibheli lifuna ngathi singaphola bese siyalishumayela ke uyabona uma ufika endabeni yefebe sorry uma ufika endabeni uma ushumayela abayifebe idawu avela ifuneki kodwa once wafika kule level ukuthi usathana angathi usathana ufika la ku level ukuthi uqala abazalwane subona zonke ifebe uvela uvukelwe yilo moya la ufika khona le uma ushumayela ukuthi hayi uzofika umthiya nefebe ufika uyivutha ngikhuluma izinto engibuya kuzo zonke yeah uba nale spirit sokuvuthisa izinto uvuthule yonke into ugcina kuxatshana mina nje mangikhonzile kwagcina kuxatshana enkonzweni ngikhumbula ngishumayele ehholo emloko kusemlokodwa kuphuphi ngishumayele ehholo ligcwele ihholo dempe lokugunda ushinwele ukhona indoda bathi uButhelezi bathi uBM Buthelezi okay noMpungose bahlelwe isebenzi abashumayeli bonke sihle lapha ngashumayela phambili ashaya ukuthi kwasekwalo yobumela kuhle lapho phansi kuphele wahamba esaloni wayogunda ufumsheni yini ishiyelane lesipopozana sayinwele ngishaya abantu ngoba ngiyababona yini amandla lawo ngezwayo yabona ukushumayela amandla wezwa ulimaza abantu abaningi
kanti ngabe wakhile ikona indlela engangashumayela ngayo le message kodwa ngayishumayela kwathi makuphuma inkonzo kwabizwa kwi-meeting eshesha ngabaleka ngoba nami ngangasazophendula ngithini so ngiqonda ukuthi izinto eziningi okufuneka sihlale phansi siphole kahle sikhulume sipholile singashayani angeke nje baba ukuthi wena ngoba awuyishaya insimbi awusezokungena abantu abashaya insimbi zokungcola uqhamukapi insimbi mhlawumbe ke ngimnikeza ithuba kulokho kulokho nje konke mhlawumbe ngakubuza umbuzo mhlawumbe konke lokho ubamba sakushoyo okay no ngifuna ukuvela ngalolu hlangothi yes yabona mfowethu ukukhonza mase kufike kule level yokuthi asamukelane akusesikho kaNkuluNkulu lokho mase kufike kwi level yokuthi hayi mani unganaka ukuthi laba abashaya izandla hayi mani unganaka ukuthi laba abashaya insimbi hayi mani unganaka ukuthi laba bavumela abesifazana ukuthi bame phambili hayi mani unganaka ukuthi laba abesifazana baqala amaculo yonke lonto leyo yabo and then ke kusho ukuthi sokukhonza ngokwamukelana yabo kuthi kahle sesiyamukelana thina yabo kodwa asalandeli izwi yabona uJesu ma ekhuluma ku John 7:38 uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo yabo okholwa yimi njengokusho kombhalo mawubheka incwadi yezenzo 17 verse number 11 ithi labo ke babe bahle kunabaseThessalonika ngokuba balamukela izwi likaNkuluNkulu ngenhliziyo yabo yonke base beyahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini uma ngacorrecta khoza kule verse oqeda ukulikhotha ukuthi alisho lokho kushoyo kodwa alisho khona lethi okholwa njengokusho kombhalo alisho lokho oqonde kukho wena imotive yeverse ayisho lokho uJesu ukhotha ukuthi iBhayibheli lithi okholwa yimi angithi umbhalo othi abantu bakholwa ubani uJesu so uJesu akangaqondile ukuthi kholwa njengoba kusho ubona ukuthi umbhalo othi abantu abakholwa uJesu so mase ukhoze likhotha manje ukhotha as if lithi angazi bengayiphi indlela kodwa alisho lokhu akushoyo kuphi ngikushoyo mina lokho kushoyo usho ukuthi wena uma ukholwa leli verse iqonda ukuthi ukholwa lisupporta lo ishoyo ukuthi ukholwa njengokusho kombhalo kanti lona lithi okholwa yimi njengoba usho umbhalo noma njengokusho kombhalo ukuthi okholwa uJesu hayi esifundisweni esithile hayi ngokusifundisa hayi ngokusifundisa esithile ukukholwa nje uJesu usho umbhalo abantu abakholwa isifundiso sokukholwa sikuphi isifundiso sokukholwa sokholwa angithi umuntu phela ukuthi akakholwe usho iBhayibheli angithi ke lokho engikushoyo ukuthi angithi ke ma usithi ke ukukholwa njengokusho kombhalo ukukholwa njengokusho kweBhayibheli njengoba iBhayibheli likhuluma ngezinyathelo umbhalo othile uJesu wayekhuluma ngawo not wayekhuluma ngombhalo othile otokholwa uJesu so uJesu wayeqonde lokho ukuthi okholwa into okusho umbhalo uthi imfula yamanzi ophuma eswini sakhe yebo gobhola eswini sakhe kodwa ayiqonde wayengacorrect umuntu uJesu lapho uJesu asiqali la kwimind yokukholwa uJesu usuku lomkhosi loliyana wamaJuda amaJuda akhona eze kuphi emkhosini and then ke 37 uyasukuma uyama uyakhuluma uthi uma ekhona omileyo ageze kimi aphuze yabo uthi okholwa yimi uzisho yena njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo buka mawubheka incwadi kaLuka 10 verse number 25 and 26 isazi mthetho sibuza uJesu noma silinga uJesu ukuthi ngenzani kuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na uthi uJesu ufunda kanjani kulotshweni emthethweni ngiyavuma ukuthi iBhayibheli leli selifundayo mina nawe namhlanje ngenkathi uJesu ekhuluma emkhosini la lingakabikho iBhayibheli leli la lingakabikho iBhayibheli leli esilifundayo kodwa inkulumo engiyilande lapha ya ukuthi ukukholwa komuntu noma ukukhonza ke komuntu akube yilokhu mangithi ushaya izinsimbi ukuthatha apha embhalweni
esifundisweni sika Kristu nabapostoli. Mangakubuza ke ngithi ke Mana ke ungayishaya. Mana ungayishaya ukuthathaphi wena. Ngifuna ukuqedela la ekuthenini ke mangubuza kanjalo ungakuviki Yeah. yabo ungakuviki shona ukuthi ngikuthatha la embhalweni noma hayi akukho Bukhona. yabo ukuthi angishaye izinsimbi Bukhona. La ngibamba nje ufuna ukuveza. okay Angithi mawufunda amahubo nje. no angithi ngithemini okay ngizokuphendula lapho kodwa bengisakhuluma ngebandla lika Kristu. Okay. Okay. Besisakhuluma ngebandla lika Kristu. And then ke mawusuthi amahubo sewukhuluma manje ngesivumelwano esidala yabo. And then ke buka ke incwadi yamaHebheru 7 verse number 12 uthi umlobi wencwadi yamaHebheru 7 verse number 12